Losuku lola namhlanje usuku olukhulu olungijabulisayo namhlanje ngisuka emaphebetheni inkosini yakwaGwala ngiya eMaritzburg kaGesbuza bengihambisa ibizo kanye nomkhehlo kanye nokudabula isifuba. Namhlanje umkhonyana ophelele kaMadondo eMaritzburg. Hayi, ngiyabonga kakhulu lo khulumayo u-Ayawa kaNtsheni. Ithi namhlanje intombi yakaMadondo uMalondi namhlanje sekowami, ngiyamthatha. Sanibonani, ngumamkhulu uMamkhize, umamkhulu wakaCele. Ngiyabonga kakhulu lolo suku namhlanje besiyisibizo eMaritzburg. Ngibonga kakhulu, ngibongela undodana wami Ayanda, inkosana yami. Kulolu suku kube kuhle kwayisimanga, konke okwenzekile kube impumelelo. Ngibafisela inhlanhla nomakoti wakwami kuze kufike ekugcineni, ngibafisela umshado omuhle. Ngiyabonga.